Ithi intombi esizalayo uma isixoxela ngokufika kwethu emhlabeni. Ngizama ukuveza umsebenzi kaShembe. Mina ngizalwa abazali ababengamazi uShembe, ababengakholwa. Sidalo. Babengakholwa. Ithi intombi esizalayo uma isixoxela ithi ngithe ingane sengiyitholile kuthi ngase ngikhuluma nobaba wenu uthi ngase ngithi baba kaSihle uma ngingathola amawele kuyobe sekulungile futhi kube yiy'ngane zabafana. Lolu daba ngixoxelwa intombi engizalayo. Uthi kwadlula iviki lalilodwa ngizama ukuveza ukuthi uShembe uNkulunkulu. Uthi kwadlula iviki laba lilodwa. Uthi ngathi uma ngilele ebusuku Uthi kwafika amadoda amathathu ayegqoke iy'gqoko ezimnyama zinophapho olubomvu eceleni. Uthi afika la madoda elele ebuthongweni enesibonakaliso. Uthi asekhuluma la madoda athi lezi ngane oyifunayo uzoyithola, kuzoba abafana, kuyobe ingane zokugcina, ngeke usayithola ezinye. Onangampela wathi uma ehlangana nobaba wayemtshela wathi hawu uyabona nje wathi ngikhuluma ngalezi zingane ngivuke nesibonakaliso kufika amadoda amathathu athi lezi zingane engiyifunayo ngizoyithola futhi kuyobe kuyingane zokugcina uthi wamhleka ubaba akamthathanga serious lento akayishoyo Unangampela kwathi uma kuhamba isikhathi wamuhle umali wayesehamba odokotela njengenjwayelo. Uthi base bekhuluma odokotela bathi abantu obathwele lapha babili abafana futhi. Uthi wayesebuyela kubaba wayesemtshela awu ingane kuthiwa zimbili la engiyithwele. Uthi umama wayesezwa ngabantu abakholwa eNazaretha, wayesebachazela ukuthi ngibe nesibonakaliso kanje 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 kanje, base besho kuye bemkhombisa amafoto uthi wambona ukuthi ubaba mkhulu phela ngambona inkosi ilanga ngayibona inkosi inyanga yezulu le ngayibona uthi ngaqhubeka zahamba insuku ngase ngibeletha ngakuhle uthi ngayithola iy'ngane zabafana kwabe zokugcina ngempela Umama-ke ubehlalahlala kuyasikhuza athi nina nomsebenzi kaShembe ningathinti amakhanda ningawagundi. Sasingamuzwa thina ukuthi umama uthini, sasingamuzwa. Ngelinye ilanga ngisentabeni ngizingela, kwakuyisabatha, engikhuza ethi ngingazingeli ngesabatha. Zathi izinja uma yikhalela ngangiya ngigijima, ngathi uma ngijiya ngesiphaphu lase liqhamuka itshe elikhulu, ngabambelela ngajika ngesiphaphu, ngathi weshembe ladlula itshe layobhidlizeka phansi. Ngiyakhumbula ngangihamba nensizwa yakamasikane ezalwa u-anti wami, ngabona lapho ukuthi ayi indaba enkulu kanti akupheleli lapho. Ngathi ngibuya entabeni nje ngibafica bahleli kamthetho khona newele lami khona lapho. Ngumuntu othandayo ukuthinta izinto zikagesi. Ngawubamba ugesi, kwakuyisabatha futhi ngiyakhumbula. Wawusungushoka ugesi. Lawudonsa iwele lami lawuhluthula. Ngabona ukuthi inkulu indaba. Inkulu into engilandelayo. Kodwa ngizama ukuveza ukuthi uShembe uNkulunkulu. Ngoba wakwazi ukwenza uma lezi ingane akayifisayo ukuthi zibe khona. Wafika uShembe wathi uzoyithola futhi ezokugcina. UShembe uNkulunkulu. Yilawo mazwi enginawo. Simsebenzi wenkosi. Ubhombela umqalo wendlela ilanga lamalanga. Inyanga yezulu 1995 September mhla ka-2 safika ngenyanga yezulu yayisikhothama ngomhla ka-25 September. Siyabonga Nkosi. Nyanga yezulu, siyabonga Nyanga yezulu. Siyabonga Shembe oyingcwele.